ebukhosini bayasebenza, ebukhosini bayasebenza, ebukhosini bayasebenza. It was a something now, it was a something now. Come le mani, don't be sagiti, come le mani. Yafika incwadi iphume ndodeni, akafundile umame kodwa khathazile. Yeke ngisize umntanami, yeke ngifundele naye incwadi kayihlo. Usize mntanami ngoba uyihlo uyabhalela amagama athe phecelezi. Uvala indlebe uma uyifunda le ncwadi. Yebo ma, qala. Dearest sweetheart, kwaMoyizelo ukukhathazile. Ngiyojabula ma usaphila nkosikazi, thina sisaphila la eGoli. Wekhathazile into engimoyizela umoyizelwa yini ngoba ngithe vala indlela engani ngiyivalile nje ma. Ngoba kwakhe wayecabanga ukuthi uma uvala indlela incwadi awuyizwa uma uyifunda.